yakhe mina iyangidida kakhulu futhi efaka imibuzo eminingi kumina nabantu abaningi-ke futhi eNingizimu Afrika nesiqiniseko sokuthi bathina beyilalela i-voice note yakhona imibuzo efikayo eminingi ngenkulumo ekhulunywe uHafa. Le nto-ke mina engidida kakhulu ukuthi indlela abeke ngayo uHafa uthe iyanukubezeka ingane and then le nto le yasekhulunyelwa emakhabeni njengomndeni ukuthi-ke uGugu uzohlawula ukuthi uzohlawula ini kubani angazi-ke lapho right mase kwenzekile-ke lo ngicabanga ukuthi i-network yakho Budzwele ayiyinhle kahle kodwa asingiyakuzwa. ngisemgaqweni bafika ngathi mangisazwakala yini Noma uyazwakala. Budzwele noma wenathi noma uBudzwele ngoba akazwakali kahle angisi ntambama bongathi sobuya ngo9. No, siyamuzwa manje ngicela aqhubeka angene Budzwele. Okay. Ngiyaqhubeka. Uyazwakala. right ngigcine lapha ngithi-ke bese kuba nesigaba sokuthi uNtuzu useganele uganale koGingqozigodi ePlainhill right ngilandela nje unga-understand kwami nge-voice note bese ganele uNtuzu ePlainhill ingane ayisekho kwiqiqi manje sokhona isimo somkhonto osowukhona osophethwe uGugu ukuhlasela uNtuzu lo mkhonto uqhamuka uNtuzu uhamba wahlaselwa emzini wakhe noma uhlaselwa khona la ekhaya usebuye nini ukuba la ekhaya uNtuzu and then futhi inkulumo yakhe isekuthenini njengoba ngangikubalulele kuma-comment ukuthi ukungezwani libe nizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa kuba nomthelela omubi kwane-statement asibekile sokuthi laphaya endlini kaMdekadeka into okuthiwa uxabane into abangayazi bayasukela into engekho so umkhonto usuphakama kanjani ebantwini abasha abazalwa abashadikazi abangaqabani na iphinde iqhubeke inkulumo yakhe ekuqaleni wa-accuse uGugu ukuthi ulenzele icala kwakhulunywa as umndeni but futhi uma soyilalela inkulumo yakhe emveni kwaso sonke lesikhathi uthi yena bebesalindile ukubona ukuthi uGugu wayenza yini le nto noma cha noma akayenzanga ngazi noma nizwile le nto yophathi leyo noma mhlawumbe imina ongayi-understandi kahle leyonto inkulumo ebengezenza kule voice note eziphuma kuHafa iyangidida-ke le nto-ke ngoba mina umthetho angiwazi ngingafike ngivulele icala le-rape manje bese liyekwa lingakhulumi ekuhambeni kwesikhathi bese kuzoba khona ukuxabana kwami nomuntu oyekade ekhulume ngecala nami uma sesixabana nalo muntu icala eselivuka manje selibhekana nami sokuyile-rape akusona ne-assault lishintsha kanjani icala le-assault liyoba i-rape and ecourt kuyiwe nini kovula icala le-rape kuyiwe sokuxatsheni kwaphakanyiselwana imikhonto na noma le nto lecala le-rape lavula before kuphakanyiselwana imikhonto na i-misunderstanding yami lapho ngokwami ngokucabanga nokuyibona le nto ukuthi-ke bafethu yazi ukuthi izinto eziningi ezikhulunywayo la zingaphenduka zibe yi-prep nakubona labantu laba okuyibona esikhuluma ngabo manje ngoba nabo bane-defense system abayisebenzisayo njengamanje futhi kuyasetshenziswana kunabantu abathize engicabanga ukuthi basebenza nabo ukuze kuchithwe le nto le cala likaGugu libheke ngakuyena ngoba indlela esengibuka ngayo mina ngathi bona bafuna uGugu aphume ejele kodwa aphume engathi kuyenzelelwa engathi uyaxolelwa umndeni uGugu aphume ejele ebe enecala ngoba bayabona ukuthi ukuphuma kweqiniso kuzogcina kuba khona abantu abaningi abangena enkingeni ngalolu daba likaGugu ngoba zange lube lenzeke ngendlela ekahle from the beginning so engicabanga ukuthi-ke manje into eseyilwelwa ukuthi uNtuzu akabe safe onina wengane ingane ayibe safe le state asingasiwishwa according to i-statement bona asebesiphethe njengamanje mina engifisa ukuthi-ke uHafa kuphendule ukuthi angifuni ukukhuluma into eziningi ezitheni ezozingilethele amazenzo kodwa ngifisa kube khona umuntu ozobuza uHafa ukuthi le ngane uNonto ngesikhathi ifike esigabeni sokuthi-ke manje siyaqoma iyakhulelwa ingane yokuqala kwenzekani esifeni sayo kwenzekani ngesikhathi ukhulelwe amaphi ama-complications abakhona bangakhona yini isimo sokuthi kuthiwe njengoba ukhulelwe kuney'nkinga ezinje bahamba baye ebantwini ababonayo kwafika kwathiwa cha
kunenhlambuluko okumele uyenze ukuze kulungisiwe. Akasichazeleke uhafu ukuthi eyiphi le nhlambuluko-ke ingane yayikhipha emva kwalokho ukuze igcine seyizele ingane yayo ingabi nankinga. Ukuphi ukuhlambuluko kwabakhona? Yahlambuluka ingane yathini? Bathini bona bewumndeni emva kwalokho? Ize siqedeke indaba ukuthi ingane yalukhuluma iqiniso. Thina engingakhuluma engifuna ukuthi abantu bakwazi ngoba nginemibuzo eminingi eyokuthi umphakathi wawuthuleleni. Bakithi ngifuna lazi ukuthi thina asihambisani nokuhlukumezeka kwabantu besifazane ney'ngane. Sasingeke si-entertain indaba ukuthi kuthiwe uGugu udlengulile bese thina sithathe i-personal figure yakhe or i-personal structure noma indlela esim-understanda ngayo sithi cha guys lento ikhulunywayo ayikho. Kwakumele ukuthi sikulalele okushiwoyo umthetho uyidlala indima yayo noma wasabamba ongenzansi sonke kodwa sesigabe ngokuthi uma kukuthi uGugu kwenzile lokho uzokujezela. Asimboni thina ekufanele lokho kodwa uma kuthiwa ukwenzile it's fine. Waboshwa uGugu sathuka kanjalo yahamba iminyaka. Into enhle yareza indlebe kuthina namehlo ingesikhathi sokukhona sokuspreadeka ukuthi hayi ingane seyikhuluma kunye manje ngokuboshwa kwamalume wayo. Lento-ke manje eyafike phinde futhi yafaka ingcindezi kubantu ukuthi-ke manje njengoba uGugu ehlezi lapha sekuvele ukuthi akazange ayenze lento. Kumele kube khona ama-processes enziwayo ukuthi akakhishwe. Imibuzo beyifika futhi-ke ukuthi uma ngabe ekhishwa uzokhishwa ayohlala laphana kaMdikadika yena uGugu noma kuzomele ayohlala esithotsheni ngoba uma kuthi kumele akhishwe ayohlala lapha bazohlalisana kanjani? Yabona? So ezinye zey'nkinga-ke ebezifike zibe khona-ke kithina ekuthenini lezi zinto zikhulumeke nanokuthi ngale ngasekhaya kunalento ukuthi indaba zemizi yabantu azingene noma kuyizihlobo whatsoever kodwa indaba zemizi yabantu ziyazingangena. Thina siyazingena manje ngoba siyayibuka lento ukuthi ibuhlungu kangakanani. Wesiphathi sithole i-opportunity thina yokuthi sikwazi ukuthi siyikhulume ngoba ikwazile ukuvela ngale ndlela evele ngakuma-social platforms. Kwakwazi ukuthi-ke sibe nendlela ukuthi nathi singakhuluma ngale nto le ngoba nathi singamazi lo muntu siyayazi into okukhulunywa ngayo siyizwile futhi yabo. Otherwise ukuthi bengazange ngibe khona le video bekuzoba nzima ukuthi kube khona ukuthi ikhulumeke le ndaba ngale ndlela ekhulumeka ngayo. Futhi ukuthi le ngane ayizange ifike esigabeni sokuthi ikhulele kuze kube nama-complications. Ingabe ayizange mhlawumbe ivele le ndaba ukuthi kanti vele kwayesekuqaleni azange enze lutho uGugu. But njengamanje sokukhulumeka ukuthi yenzeka lento njengoba ekhuluma nje nomfowethu lo ngale ndlela akhuluma ngayo. Kuyasiconfuse-ke thina singabantu ukuthi kanti beyisukephi yona kwayona le ndaba ukuthi kube khona isimo sokuthi le ngane ilikhuluma iqiniso ngale ndlela elikhulume ngayo. But-ke okuningi engingakusho ukuthi engicabangayo ukuthi okuyibona abaliphethe leli cala sebeke baxhumana noGugu njengoba sesike sathola khona enkundleni zokuxhumana. Banayo information esolid from uGugu ukuthi icala liqale kanjani from the beginning. Kuningi okwaziwa abaphethe icala njengamanje esingakwazi thina as public. And enginesiqiniseko sako ukuthi labantu abaphethe icala sonke siyabethemba ngoba sokunemiphumela eminingi abayenzile ukuphathwa kwamacala afana nalawa. Ngakho-ke sinako ukuthemba ukuthi uma kukuthi kukhona iqiniso elingekho ngalento bazokwazi ukuthi bakurivile lokho. Uma futhi kuwukuthi lento le ekhulunywayo okuthiwa yenzeka ayikho bazokwazi futhi ukuthi babuyele kuthina basi-expose ukuthi guys ayikaze yenzeka into enje ukanje kanje. Angazi uma sengikante kakhulu nibafethu ngizocela ukwehlela ngenzansi ngoba kona nami ngisendaweni endlela. Kodwa ngicela ukuvela nje nombuzo owodwa ukuthi ingane isela bani? Alo? Ngicela ukubuza ukuthi ingane isela bani ukuthi icala ukuthi uPupu akamdlengulanga sindise nje ukuthi ukhona nimtshelayo lapha ekhaya. Ukufika kwalento ke thina ngizothi siwumphakathi ukuthi kwaba khona inkinga yabakhona nje bengingachaza ngendlela eyafika ngayo kimina ukuthi kwaba khona inkinga yokukhulula kwentombazane yaba ney'nkinga okuyiyona nto eyagcina seyenza ukuthi-ke akahlambuluke ukuze akwazi ukuthi azale kahle ingane yakhe. Yabona kuyaspreadeka yabona noma ngabe liphi ilunga lomphakathi ongathi uma ufika eFacebook ulibuze ngale ndaba uzokutshela same ngoba sonke sazi into eyodwa. Yabona sonke siwumphakathi sazi into eyodwa ukuthi ukagcina sekukhulumeka into efana nale. Iyona lento eyenze ukuthi sizithole sesiphatheka sesinga nokucikeka singamalungu omphakathi ukuthi lento lena kanti
kumele kuze kube njani, kumele kuze kuthiweni ukuze lento ilunge kwaphela manje uma ngabe intombazane seyikhulumile lento eyikhulumile ayilungiswe phela ngendlela akwazi ukuthi akhululeke lo oboshwe lento angayazi lapha ejele. Akusho ukuthi thina silwele ukuthi uguga akaphuma ejele into akayenzanga ngoba sikubukela phansi indaba yokubezeka kwabantu besifazane nengane cha. Ingoba sakha-understand-a sakwamukela siqale thina ukuthi sibe ney'nkinga uma sesizi ukuthi kukhona isimo sokuthi lo mbhema akayenzanga lento ngoba ingane ithi. Yabona? Okungenzeka futhi njengamanje seyinkulu into eseyisetshenzwa maningi imihlangano ekhona ziyashintsha i-statement ukuze kuseveke umuntu owavula icala ngendlela wrong ney'nkulumo ezabakhona ezi-wrong ezagcina futhi sezenza ukuthi lo mfowethu aphathe ejele ngento engayenzanga. Mina ngiyafisa manje ukuthi akafike ubhuti lo la kulava ezosichazela nathi ukuthi kahle kahle kwenzakalani na ngokwakhe simfake nathi imibuzo ngoba lento uyikhulume ngoba eseve thina kade sikhuluma nogogo eceleni izolo kade simcelile futhi naye ukuthi akake ukuthi ubhuti gugu mase sephuma ngoba khona into enhle esifuna ukuthi simenzele ngisama TikTokers ngicela ukuthi angasilahlekile abe nathi axhumane nathi ahlale nathi ngoba uyena umuntu oseduzane okwazi ukusondelana naye olive sesivula siyalandela futhi ukuthi kwenzakalani semva kwakho ubhuti gugu sinaye so sengifuna ukuthi ngelinye ilanga mayiphuma kube khona into enhle ekufisayo ukuthi simenzele yona sama-TikTok. So bengingafisa ukuthi mangathiwa sithola mhlawumbe omunye wabo angabe uTuzu noma ulo umalume lo bhuti ake naye sichazele naye simuze ukuthi uthini simfake nathi imibuzo asinikeze isikhathi nje sithole naye isikhathi simfake imibuzo ongakwazi mhlawumbe ukuthi le nto ingenzeka. Ya nanokuthi-ke yabona njengoba mina currently ngi-based la eThekwini angikwazi ukuthi nginga-organize into efana naleyo okwamanje kodwa-ke futhi ngiyangihabaza lokho ukuthi kungenzeka. Okokuqala abantu abaningi laphaya abekho abaningi la kuma-social platforms even ama-phones abaphathayo abanawo ama-phones ama-smartphones and stuff and noma abanye benawo ezinye iy'nkinga ezifike zibe khona futhi network nama-issues amadata and so ezinye zezinto ezingaphinde zibe yinkinga yabo. And-ke bandla le nto le yasidida kakhulu ngoba yazi ukuthi eminyakeni eminingi eyadlule sasike size sibuzane samalungu omphakathi ukuthi kahle kahle u-Elias ugugu Elias elinye igama lakhe nje lesikole ukuthi kahle kahle u-straight yini noma kanjani ngoba yabona sonke siqale saqonya singaphansi kwakhe ngeminyaka yena singakaze simzwele lutho ukuthi kukhona intombi ngakayishela noma yakayamqoma. Sibangele kakhulu mase kuthiwa sekube khona isigaba sokuthi yena useze waba semizweni yokuthi usengaza nokubeza umuntu wesifazane futhi ingane yadadewabo yasidida kakhulu yona. Le nto yavele yakhombisa ngokusobala ukuthi cha kahle kahle lo mbhento uyasukelwa kakhulu kodwa-ke ngeke sande kakhulu ngemlomo bafethu ake sidedele abanikazi bendaba nabaliphethe udaba sibone ukuthi bayiphusha lento bayibhekisa ngalapha thina solokhu sibaphushile sibasapotha ngendlela esisaphotha ngayo kodwa ekugcineni iyogcina ilungile lento. Wabuzela usaphila umama umntwana lo yadlongolo Uyaphila umama womntwana ukhona ukuthi ngizokhona bathi sashona abanye bathi siyaphila angabe ngisazona kuyona. Hayi siyabonga futhi kodwa nangu sisimusha ngathi ube nombuzo lusho usavele wawuphendula umbuzo kade ngifuna umbuzo kade ubhalela kuma-comment ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba. Ngifuna kuleya comment kodwa ngathi bebesho njalo ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba lona. Ngiyacabanga ukuthi iphathe njalo iphendulekile uma ngabe ngiyibeka ngendlela yokuthi usuphendulile ngakho ngisho ngathi uphendulekile ngase ngikhwesheni. Ngiyangicela ukuthi futhi wena uzwayele lo live nokanathi yebo
ngelinye ngelanga ungene nje ongazuthi ungafolowa uma kuwukuthi ungenile live uyokwazi ukuthi ubone. Ya ngizokwenza njalo bafethu ukuthi enye into ebeyibe inkinga-ke kumina ngikwi-industry ebhedayo, ngikwi-hospitality industry, so isikhathi esiningi mina lezikhathi lezi za-late ngisuke ngisebenza ngoba njengamanje nje ngiyongena njengamanje. No, leso sikhathi ngento uyaqondana ngaso yabona akunankinga. Ya bafethu, hayi sibonga nje kakhulu indlela enikwenza abafethu. Siwumphakathi nje wase-Carisbrook namazize wonke ne-South Africa yonke nje siyabonga into enikwenza abafethu kuhle kakhulu ngokukhombisa support, and into engichaza kakhulu as much as ni-participate kule nto futhi akekho mengabe ngibheka ama-comments nabo live abakhona okhombisa ukuthi yena akanandaba nokuhlukumezeka kwabantwana nabantu besifazane. As much as siyifighter le nto yakho siyifighter phezu kwezinto ezithize eziphathekayo ezikhona, hayi ngoba sifuna ukuthi uma ngabe wenza ubelelesi bokuthi uhlukumeze umuntu wesifazane, it's fine, it's okay, asihambisani nalokho. Ngiyabonga kakhulu bafethu, into eniyenzayo yinhle kakhulu, ningayiyeki siye phambili eNingizimu Afrika. Manje ama-cases afana nalawo azolunga ngoba ngabe sibambisana ngale ndlela, ngoba sokusobala ukuthi kahle kahle baningi abantu abaney'nkinga ey'fana lezi, abanye abanawo amandla okukhuluma, abanabo futhi abantu abazobakhulumela, kodwa ekupheleni kosuku kuyogcina kulungile konke bafethu. Sithemba njalo ukuthi sifisa lokho sonke ukuthi akwenze njalo ngempela, agcine liphuma iqiniso, ubhuti Gugu abuye azophila impilo yakhe ancintshe yona iminyaka eminingi kangaka Nkosi yami. Eminingi iminyaka. And ngoba nomama ukhala ngalokho ukuthi uGugu wayenganantombi, wayehambela nje ayiziphilela eyisontela enganantombi enganandaba nabantu besifazane. Hayi bafethu, hayi kuningi bafethu. Yabona-ke lo mama lo uMakaWanda lo kade ekhuluma la, umuntu onefayili elikhulu kabi ngaleya family, nezinto engeke ngikwazi ukuthi ngingazikhuluma la ngoba zipersonal, but nje yena lo mama obezihendlisha yena, yabona njenga inkulumo yahafu ekuseni ithathe ukuthi ibe nokungicasula mengabe efuna ukuthi agxilise ukuthi abantu abakhulumayo abawona umndeni and so on. Miningi imibuzo mina engifisa ukuyibuza yena direct as umuntu omdala lapha kulela khaya ukuthi wena ngesikhathi kwenzeka ku-A, B and C bokephi and wathini, ubaba wakho azabe usimo esikanje kufika la ukhona wena utheni, ngoba lo mama lo uMakaWanda uyena ebegcina esehendlisha ngizozimo ezifana nalezo ebe-classified as akalolelo ngalomndeni, but ubaba omncane wakhe lo muntu esikhulumayo ubaba kaGugu uthi bamncane kumdela nje. Kodwa anyway angifuni ukungena kakhulu kulezo bafethu, ngicela ukuthi ngehlele ngenzansi ngibonge isikhathi senu, nibe right bafethu, nibe nobusuku obuhle. Mhlawumbe ngenzeka-ke ku-live ntambama ngimbone nginijoyine, ngizobona ukuthi ubhizi kangakanani emsebenzini, namhlanje uma ngithola i-chance ngizokwazi ukuthi ngiphinde nginijoyine futhi, ngoba-ke mina angikhathalele kuthenge futhi anginandaba namuntu ukuthi umuntu uzocabangani ngami, uplane ukuthini ngami, uzothini ngami. Ngisho ngathiwa ngivulela icala le-defamation of character, anginandaba, I can face it because ekupheleni kosuku kumele Bezwe kancane bhuti, sanibonani kancane ezwele ungena amateveni bhuti. Wezwele ngicela ungapheli kulo live bhuti, ngiyacela kunokuningi ngiyafika manje, kunokuningi esengikuzwe kuwena, ngicela kulo live ungapheli, mase uthola nje usherelo yedwa i-cellphone number yakho ukwazi ukusidlula live ufike uthinde siuze ukuthi ubhizi kangakanani bhuti, ngoba kunezinto esisafuna ukuzilandela kulo live esizizwayo ukuthi ziphethe umnyombo westori. Ngiyacela ukuthi ube ngumuntu okhona. Ngiyabonga, ngiyaxolisa ungena emathubeni. Ngiyabonga kakhulu mfethu, hayi inkinga mfowethu. Sibonga kakhulu bhuti wena ukuthi ube nathi nje mfethu ngesikhathi sakho nje, siyabonga kakhulu. Kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ubhuti wakho lo ekhuluma ukuthi akabe khona nje sixoxe naye, hayi ukuthi mhlawumbe sobe simlise, kodwa nje sifaka nje imibuzo mayelana nalezi zinto kade ekhuluma, ngoba nathi futhi sisabantu base-South Africa asihambisani nale nto abayenza. Ya kona bafethu ubuhlungu nanokuthi-ke mhlawumbe yazi ukuthi babe involved labo live laba bantu, mhlawumbe kungayiphazamisa i-process yale ama-lawyers abhizi nayo njengamanje, ngoba kuzoba khona imibuzo enizoyibuza
abazohluleka kuyiphendula. And then uma sekufika isikhathi sokuthi-ke manje abakhulume ekhotho kube ngathi manje into abazikhulumayo banxenxe ukuthi abazikhulumi. Angazi ngenzeka ukuthi nge-wrong kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlampe ukufaka bona la kungase kuyiphazamisa le ndaba le esibhekana nayo. Uqinisile-ke namaloya asho njalo lapha ethi icala lakhe asho njalo nawe. And okay, Butfwele ngifuna ukugcizelela kule nkulumo kabusabusa bengisi nami ngizoyikhuluma ukuthi siyacela u-DM u-DM unathi inamba yakho noma u-DM mina kuwena noma kuyena ubusabusa kunankinga ukuthi nje ube seduzane nathi kuningi esifisa ukwenza okuhle. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Please nje maphuma lana nje ungene ngale cala em-DM nami. Alright, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu bhuti, sibonga nesikhathi sakho. Thank you. Okay, Lunga. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Yazi